Emakosini hey ngena ngiyahleka la. Uproducer. Akithi senze, please don't forget to like and subscribe umhlambululi ne. Siyakhuluma ngithi ngicele ngale yokuthi ubuthakathi obenzwa abantu besifazane. So siyabheka ku list ukuthi okay sengena ebantwini besilisa. Uyabaphikela abantu besilisa ngoba umuntu wesilisa. Angikhulumanga la ngithe lalela la. Ungizwe ke. Uyangizwa ngithi okay. Ubuthakathi obenzwa abantu besilisa. Abantu besilisa bayathakatha abahlali futhi. Iningi labantu besilisa bazitshela ukuthi bathakathwa abo auntie kanti abangani babo. Remember ukuthi kuyenze ukuthi uzalwa umthakathi. Noma wena umuntu wesilisa ongathakathi umngani wakho uyena ucindezela into zakho. Abantu besilisa einkonzweni beza bangigqokele bagaqile ubone lo muntu uzo angithi manje ninobudomnyana manje nasonta kodwa kuba nobudomnyana uzibuza ukuthi hey lo muntu unesithunzi wonke umuntu uyamthobela kanti umutho yenza lonto le. Kukhona umuntu osifazane othobele umuthi osetshenziswa umuntu wesilisa. Le industry engikuyo bafona bacele ukuthi ayikho gogo into engayenza ukuthi ibophe lo muntu wesifazane uyishimani mawunjalo. Umuntu wesilisa wabamba umuthi wokubamba umuntu wesilisa uyishimani. Uma umuntu emsebenzini angisakhulumi. Ucabanga ukuthi why abo Leslie nabo Vukani bathandwa bafutha. Athi umlungu afaka isichitho abantu baya and abantu abesilisa ayizwela ukuthi contract ye6 months maru uzokuthakatha. Ithwalo abantu besilisa manje yiba basibulalayo. Angisho ukuthi abantu besifazane bona umuntu wesilisa ngishilo nangale manje ngwi ubuthakathi obenzwa abantu besilisa. Kakhulu nike ni identify not wonke umuntu mani ubheke umelaphi umbheke mani ukuthi ubani okulaphayo. Kuqhamuke nje umfana omncane azokutshela ukuthi thatha lo dodo ophumile manichamela wena nomuntu wesilisa ilethe yini isho ukuthini wena umuntu omdala uma uzotshela umntana le nto le. Yebo uyinyanga kodwa namhlanje ukushiya enkingeni. Namhlanje ukushiya enkingeni kwayona le ndoda ayisakhona nokulala nawe kodwa ayikho ebafazini le nto leyo. Laba le inyanga zabafana abakhulayo hayi zinilimazile shame. Zintshela into engekho impossible. Awuthi ngihlombe. Zintshela izinto ezi-impossible. Zintshela umhlolo. Nifuna ukubona umhlolo kwamoya. That's why nihlolelwa manje empilweni zenu. Kodwa umuntu wesilisa uyaganga. Namhlanje yonke into oyitshela umngani wakho ayiyenzakali. Isitakile impilo yakho because of lo mngani wakho lo. Uncele ibele lomthakathi. Uma umuntu wesifazane ungakhona ukuhlukana naye lo muntu wesilisa kodwa mina ngeke ngicounte kakhulu kini ngoba sinobudomnyana thina abantu besifazane. Sinokuthanda iabuse kakhulu, sithanda ukuhlukumezwa. Ngoba ngizothini into am I wrong makujolela unayo ilungelo lokuthi ngiyaphuma ngazozwisa ubhlungu. Asikwazi ukuprotecta inhliziyo zethu kodwa indaba ayikho ebantwini besifazane. Why ngilongo nginibringa out kule topic and ngikhuluma ngabantu besilisa abathakathaka nginimemeza ngoba when it comes to ubuthakathi nigcwala einkonzweni abantu besifazane nibuye nigcwale kuphi ebuthakathini. Kodwa ikhathi manje ngibhekane nabantu besilisa. Umuntu wesilisa uyathakatha. Umuntu wesilisa bakuma devil worshiping bayenza yonke. Uzibuza ukuthi kungani impilo yakhe imile. Labantwana abancane baganga manje.
labafana laba abancane bayaganga abonyanga mthakathi akuyenza into impossible athi nidabula inkukhu nifaka igama lomuntu niyenza imihlolo nenziswa yilabantwana abathakathayo bama devil worshiping. Inkulumo yedlozi ngisayikhuluma ayifani nale ngiyibonayo ku social media. Angikhumbuli ngisebenza strictly ngedlozi. Uma ngihlola strictly ngedlozi anginandaba nobuthakathi mina. Because of ngiyazi ukuthi sayithola inkinga edlozini lapha emsamo sesivale la isigodi sobuthakathi bungena khona. So kungani ningavula amehlo? Abantwana abancane babafana amakhehla angafuni ukudedela abantwana abancane emisebenzini benzela ngemithi niyalala emsebenzini niyakhathala amaboss ayanyanya abo manager niyalwa ama managers futhi. Nayo izoba istory for another day. Akekho umuntu okhohlakele njenge manager. Abantu bakhala ngani? Silungisela abantu beza bakhala ngani? Beza bakhala ngani ukuthi i-manager ngifoni nawe akusi i-company yakho. Please don't forget to like and subscribe and subscribe. And subscribe, yes. Emakhosini akuyokhanya.